Lengcubazi egameni elinamandla likaJesu. Mana nomkhonzi wakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, udumo lonke lungolwakho, in Jesus' name, amen. Amen. It is only a child, bazalwane, engaboni ukuthi uNkulunkulu wenzani manje. Can I repeat that? It is only a child and an ignorant person who cannot see what the Lord is doing these days and in this age. Uthi uJesu mekhuluma encwadini kaRevelations chapter 1, "I am he who was, he who is, and he who is to come." Hallelujah. I am the same yesterday, today, and even forever. But I am God who was, who is, and who is to come. There is God of the now, bazalwane. He is the same. Do not mistake that he is the same. But it is an error just to assume that God is doing the same thing that he was doing. There's an agenda, specific agenda for the now. Amen. Hallelujah. Amen. Maybe you can leave the future agendas to the prophetic ministry, but the now, you should align yourself. Align yourself to what God is doing now. Align your spirit Nkosi to yami. What God is doing now. Because God is raising an army of today. Hallelujah. Amen. God is raising a generation that will carry his presence. Hallelujah. Amen. Speaking alone, kunama limitations. But God is raising people who are going to be witnesses. Hallelujah. My God. My God. Not big titles maybe, but God is raising witnesses. People who are going to witness what he is doing now. Not in contradiction to what he did previously, no. But what he's doing now in line to what he will be doing in the future. God is raising such an army. My God. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lapha encwadini kaMatthew chapter 16, uJesu wena abafundi bakhe eCaesarea Philippi and wababuza ukuthi, "What do people say I am?" Ngicela ungibambele no Ephesians chapter 3. Sofika kuwo if the Lord permit. But then uJesu wabuza ukuthi abantu bathi ngubani? Lithi iBhayibheli baphendula abafundi bathi abanye bathi uJona, abanye bathi uJohane, abanye bathi uJeremiah, abanye bathi uEliya, abanye bathi omunye noma umuntu umprofeti. But somehow the people associated Jesus with the prophetic. Amen. Hallelujah. Amen. So somehow they associated him with the prophetic. LiBhayibheli lithi nguNikodimo weza kuye wathi, "Nkosi, siyabona ukuthi umfundisi ovela kuNkulunkulu. Ngoba akekho ongenza lezi zinto uma uNkulunkulu engenaye." Amen. Ngamanye amagama baba namehlo okubona ukuthi there are kinds of doing that anybody can do, but there are kinds of doing that only those abahamba noNkulunkulu abenza lolu hlobo. Hey, Nkosi yami. There are kinds of doing that are common to anybody, but there are specific doings that only those who are going, who are carrying God, who are representing God can do such things. So somehow they associated Jesus with the prophetic. But uJesu is more interested in what you say I am. Amen. Nina-ke nithi ngubani? Lithi iBhayibheli wathi uPeter, "Wena uKristu, indodana kaNkulunkulu ebeyiza kuza." Amen. Lithi iBhayibheli uJesu waphendula wathi, "Ubusisiwe wena Simoni kaJohn, ngoba inyama negazi ayikwambulanga lokho, Amen. kepha uBaba osezulwini ombule lokho." Hallelujah. Ngamanye amazwi uJesu is telling us there's a technology in God eyenza ukuthi umuntu athi esemhlabeni but akwazi ukuconnecta nezulu. Sithi sihleli la ndawonye kube khona ezinye izinto abanye abantu abazizwayo abanye abangazizwa. Technology in God. Indlela yokusebenza kaNkulunkulu eyenza ukuthi sithi sihlezi ndawonye but omunye angene kulela zinga, omunye angene kulela. Amazwi engingavumelekile ukuthi aphinyiswe la emhlabeni. Umuntu njengawe, but wezwa amazwi angavumelekile ukuzwiwa abantu. Kunomuntu onjengawe owezwa izinto ezingavumeleki ukuthi zizwiwe wuwe. Haleluya! Umuntu nje. Even now it's happening. I hope you know that that was not a parable. Akuyona i-parable, it's something that did happen. It did happen. He hear things. Wabuya, wahlala nabantu, wahamba nabantu, but yena kunezinto azizwayo. Haleluya, haleluya! Lento isitshela ukuthi singathi sihlezi ndawonye, but sithwele i-information eyahlukene ngenxa yama-dimensions esingene kuwo noNkulunkulu. Sihleli sonke la eStandard Grace, sihleli sonke la endlini, but sine-information ehlukene ekhulunywa uThixo. UNkulunkulu ukhulume kithi, wakhuluma kuwe, abantu abazwanga, kwezwa wena. Be faithful to what you hear. Haleluya! My God. Haleluya! Thembeka kulokho okuzwile, thembeka kulokho okuzwile. Ungabheka ukuthi kufana nokwabani, umakhelwane uzwe njengami yini, akunandaba noma kazwanga njengawe. Uzwile uNkulunkulu abekusho kuye, nawe uzwile kwakho. Thembeka. Haleluya, haleluya! UPeter was bold enough to pronounce what he heard. My God. Haleluya! God. Angazi noma uPeter wayazi ukuthi bazwile yini nabanye, but khona into engiyizwile, ngizwe ukuthi lo uKristu. Anginandaba ukuthi bazwile abanye noma bazwanga, but mina le ngiyizwile ngizoyisho. Haleluya! Yazi le ngiyizwile mina ngizoyisho. Prophet. Noma abanye abayizwanga, noma bazwanga njengami, but lokho engizwe uThixo kusho ngizokusho. Uthi uHezekiel chapter 2, as he was speaking, the Spirit entered me. Uma uzwa kuThixo, awuzwa amazwi kuphela, but kunomoya ohamba namazwi. Wathi bekhuluma khuluma, umoya wasungena kimi. Ngamanye amagama, not all truth can be taught. Oh my God. Some truths are imparted by the Spirit of God. Not all truth can be taught. My God. UPeter zangayifundisa umuntu leyo ukuthi le nto uKristu lo indodana kaNkulunkulu. There was an impartation. Wayizwa, azangayifundisa. Sesizothandaza. Haleluya, haleluya! Wathi wena uKristu, indodana kaNkulunkulu. Lithini iBhayibheli? UJesu wasethi, hlaleni phansi bazalwane. Hey. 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 Lithini iBhayibheli? UJesu wathi-ke nawe uKristu. Ayibo, uJesu wathi kuPeter, wena-ke unguPetro, upon this rock I will build my church. Hallelujah. My God. I want to speak shortly about the church, the church, the church, the true heritage of God, the church. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. My God. Wathi uJesu, wena uPetro, upon this rock I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against my church. The church of God is built upon the correct revelation about Christ. Hallelujah. Hey, my I hope God. you know, I'm not only speaking of the local assembly, but I'm speaking of the church. You are the church. You are the church. You are the body of Christ. The fullness of God dwells in you. You are the church. Amen. The church is built where there is correct revelation knowledge about Christ. Hallelujah. Ibandla lakhiwa la uKristu aziwa khona. Futhi uma kungesiyo uKristu, akusilo ibandla. My God. Uma kungashunyelwa ngoKristu, uma kungakhulunywa the knowledge, uma kungakhulunywa the revelations about Jesus Christ, it is not the church. It is not the church because the church is built in the correct revelation of Jesus Christ. Unto Peter, according as his divine power has given us all things. For the first time, the word church is mentioned in the Bible. But kukhulunywa sekunokulwa la. Sekunokulwa la. And ibandla selibonakala linqoba. Hallelujah. Help us, Hallelujah. Liqa, for the first time the igama elithi church is mentioned in the Bible ila ku-Matthew 16, and uJesu uthe qala ukulimentiona ethi uzolakha, but uthi amasango esihogo angeke alahlule. Hallelujah. The church, I'll speak about the church and bese ngihlale phansi. The church is expected and was ordained for victory. The church is expected to prevail no matter what. It was pronounced upon the church that it will prevail. It was pronounced upon the church that it will be victorious no matter what. Anginandaba ukuthi kwenzakalani njengamanje ozibona izimo ezimelene nebandla, but ibandla liyanqoba. My God. Ibandla lizonqoba. My Jesus. Ibandla is prevailing. My Jesus. Hallelujah. Noma ingangakhi imithetho eshaywayo against the church, noma ungabonakala ngathi izinto azivumeli ibandla, but the church will grow, the church will prevail. Elithi iBhayibheli ngale ku-Exodus, the more they persecuted the Egyptian, the Egyptian were persecuting the Israelites, the more they persecuted them is the more they multiply, it's the more they grew, it's the more they exceeded. Uthi Pastor Paul, "I commend you to God and to the word of his grace that is able to build you up and give you your inheritance." The word is able to construct the church. The word is able to make sure ukuthi ibandla liyanqoba. My God. My God. The word is able to make sure ukuthi liyaproduce leyo nto yokunqoba ebandleni. Hlale phansi, baba, sengiyathandaza. Hey, my God. The church of Jesus Christ, the church that Jesus Christ is coming back for, Hey. is a prevailing church. My God. Is a prevailing church. Noma ngabe kuphuma abaprofethi from the kingdom of darkness to speak against the church, My God. but the church of Jesus Christ My God. is prevailing. My God. The church of Jesus Christ is victorious. And to Prophet Paul, this is a victory that overcome even our faith. Hallelujah. And makabonge uKristu osihola njalo, asihola nozwele lokukhona. Siyakunikezela ngazonke, kodwa singelwa sinkingekile. Hallelujah. But giving up is not an option because the church, hallelujah, hallelujah, the church is of God. Hallelujah, bazalwane, ibandla elikaNkulunkulu. Akekho umuntu owna ibandla, therefore akekho umuntu ozolimitha ibandla, akekho umuntu okhona emhlabeni ozolawula ibandla. Njengomnikazi wakhe. Elingomnikazi wami nje uyena othe uzolakha. Hallelujah. The church is built according to divine ordination. My God. My God. My God. Hallelujah. When the church is built, lakhiwe umnikazi walo elakhela yena. Therefore, uyawaziyo what is the best for the church. In this kingdom, only God built the church and only God built people. Because the church is built when people are built. Hallelujah. My God. Therefore, it is only God who builds people. In the Bible, you are apostle for the equipping, not the building, the equipping. You are equipping what is being built by the master. Hallelujah. He's the only builder. That is why umabiza abafundi abawu-12 ubabizele kuye. Then he made them. "I will make you the fisher." Hayi. Hayi. See, upon this rock I'll build my church. And the gates of hell shall not prevail. My God. Not that it won't try. The gates of hell can try, but it won't prevail. Hallelujah. When you see the trials, unga confused nokuthi mhlawumbe seliya prevail. Isihogo no prevailing, trying, but your victory is guaranteed. Hallelujah. Your victory is guaranteed. Ibandla lakhiwa nge-revelational knowledge kaKristu and his power. My God. Hallelujah. Amen. Because uJesu, I was glad when my brother was mentioning it entshumayelweni yakhe. UJesu uthi lapha kuJohn chapter 14, "Let your heart not be troubled. Let your heart not be troubled, but believe in God. Mina sengiyahamba, but I will pray to the Father that he send you another helper, allos parakletos, Hey, Nkosi yami. Another of the same kind. My God. I will pray to the Father that he send another, but of the same kind as I myself." Hallelujah. Amen. So now uJesu is introducing them to another dimension of ukusebenza kaNkulunkulu. Because these 12 disciples, they were used to ukuhlala naye. Bekhulume naye, ebafundise. But manje useyahamba, uthi, "No, now there's another dimension enizongena kuyo. Hallelujah. I will no longer teach you sihlezi kanje, but now hlalani eJerusalem nize nembathiswe amandla." Hallelujah. My God. Hallelujah. Hlalani eJerusalem until you be clothed. Labantu sebehlale more than 3 years noJesu. Ebafundisa almost every day. Enza imimangaliso phambi kwabo almost every day. But noma kunjalo, it is not enough that you can go with only the scriptures, with only what I've taught you. You need another divine enablement. Hey, Nkosi yami, my God. Hallelujah. My God. Yebo, ninalizwi ligcwele. Ninakho ukukhuluma my rhema is with you. Ninezwi, ninokukhuluma kwami alenifunde phansi. I've spoken to you face to face. But it is not enough. UJesu insisted that it is not enough ukuthi baphume baye ezweni. Uthi I'm sending you to the world. Hey, Nkosi yami. Why it was not enough? Because uma bethiwa baye ezweni labantu nje, bekungaba enough ukuthi baphathe izwi kuphela. My God. But manje baye ezweni that is governed by people ruled by spirit. Hallelujah. Ubathumela ezweni elibuswa imimoya. Hey, Nkosi yami. Therefore it is not enough ukuthi nihambe nezwi kuphela. But hlalani eJerusalem nize nembathiswe amandla. Hallelujah. My God. And you shall receive power when the Holy Ghost has come, and you will be witnesses. It seems as if bebengeke witness enough if the power was not there. You will receive power after the Holy Ghost has come. My God. And then you will be witnesses. Mighty Jesus. Hallelujah. Your witness is not enough if there is no power. The witness is not, let me declare this. The witness My God. is no power, is not powerful enough if there is no power. Hallelujah. My Hallelujah. God. Receive this, Pastor. The witness about Jesus Christ is not enough uma amandla engekho. My God. Ngoba yena uJesu uthe ninalo izwi. 3 years, 3 full years. Waphinda wazalwa, waphinda wafa, wavuka. Mase evukile wahlala nabo another 40 years, 40 days. Lithi iBhayibheli ehlala nabo lo 40 days, he was speaking About the with kingdom. them for kingdom matters. Ekhuluma nabo iy'ndaba zombuso kaNkulunkulu. But bathi, No, hlalani. Noma seyishisa lento, bahlala uzugcwaliswe ngamandla. Hlala eJerusalem uzugcwaliswe ngamandla. The Holy Ghost will come. It is not a matter of ukuthi uma efika noma uma engafiki, cha. If you are a believer in Christ, the Holy Ghost will come. Akekho umzalwane okholwa uJesu ongenawo uMoya Oyingcwele. Amen. Moya Oyingcwele within and Moya Oyingcwele upon. Hallelujah. UMoya Oyingcwele. When the church was rising in the book of Acts, these are the things that I want us to note. Hey, Nkosi yami. First of all, the church rose in power. Amen. Hallelujah. My God. When it started, when it was arising, it rose in power. Hey, Nkosi yami. Ithi iBhayibheli bathi behlele ekamereni phezulu. Kwezwakala umdumo. Kungathi oh, kwezwakala umdumo. Lithi iBhayibheli kwase kwabonakala izilimi zahlala kuloyo nalowo. Bese beqala bonke ukhuluma bonke baqala bonke ukhuluma ngezilimi. Kungathi ezomlilo wabonakala umlilo uhlala phezu kwaloyo nalowo wabonakala. Kusho umlilo wasuka in the realm of the unseen. My God. Wabonakala in the physical. My God. It is not enough. Wabonakala. It is not enough. Uma usabusisekile in the spiritual realms, but it has to be seen. It has to be seen. Yebo mina ngiyavuma uNkulunkulu uphilisile. Uyaphila emoyeni but kumele ukuphila nasenyameni. My God. Hallelujah. My God. Izibusiso ayihlali kwelikamoya kuphela. Zihlala kumoya zisezimanifest. Wabonakala umlilo. The fire was seen, not imagine was seen. Not kwezwakala ukuthi hey kunomlilo wena namhlanje no was seen. The fire was seen. Wahlala phezu kwalowo nalowo. Lithi iBhayibheli baba the church rose in power. Kodwa sesisindiswe nabo lo 20 years asiwubona. Siyawuzwa kukhulunywa. Sizwe ngathi ayino namhlanje hayi. Asikaze siwubone. Hallelujah. But when the church started, it started in power. Hallelujah. When the church started, it started with evident manifestation. Lithi iBhayibheli isithunzi, even isithunzi sikaPeter sase sibaphilisa abantu. Engasabekanga izandla, uJesu akayikhulumanga yesithunzi. Ukhuluma ukuthi ngizobeka izandla. But kule dimension uPeter afika kuyo, la ethi khona nesithunzi ke sase sibaphilisa. Noma uJesu angashongo. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna ukuthi ube careful ukuthi uhamba ngezwi. Yeah. Uhambe ngezwi. Yeah, if uthi uhamba ngezwi wena, hamba ngezwi. Lona. Yeah, hamba ngezwi. Lord. Because uthi uMpostoli Paul ebandleni laseFeso, I've told you the whole counsel of God. The man of God was bold enough to tell them ukuthi what I taught you is the whole counsel. When the church started, lithi iBhayibheli babe bathi beboshiwe. Oh, Peter ben oh, Paul beno Silas. Lithi iBhayibheli in the middle of the night bathandaza kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwanyakaziseka izisekelo zetilongo lavuleka. Ha bazalwane, when the church started, it started in power. When the church started, it started with evident manifestation of the Holy Ghost. When the church started, bake bathi Peter, betshela kuthiwa ningaphinde nikhulume ngalo Jesu. Lithi iBhayibheli, wathi uPeter ngibonele nina ukuthi ku-right ukuthi silalele nina noma silalele uNkulunkulu. The boldness was evident. Abazalwane abasaba yonke into. Nivelaphi? Nivelaphi bazalwane? Nasaba kangaka? The boldness was evident when the church started. Sengizothandaza. Sengizothandaza ngicela ungifundele Ephesians 3 verse 14 ugcine 21. Awe Jesu. Kwabasefesu chapter 3 verse 14. Chapter 3, verse number 14. Yes. Ephesians 3, verse number 14. Leya kanje. Ngenxa yalokho ngiguqa ngamadolo ami kuyise eyethiwa ngaye imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni. Ukuba ngokwengcebo yenkazimulo yakhe aninike ukuqiniseka emandleni ngomoya wakhe kumuntu ongaphakathi. Gcina 21. uKristu ahlale ezinhliziyweni zenu ngokukholwa ukuze nigxile nisekelwe othandweni nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke okungububanzi nobude nokuphakama nokujula nokulwazi uthando lukaKristu oludlula ukwazi konke ukuze nigcwaliswe kube ukugcwala konke kukaNkulunkulu. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo ngokwamandla asebenza kithi, makube kuye udumo ebandleni nakuKristu Jesu ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade. Amen. Amen. Sengivale nje bazalwane, ngifuna sithathe izinto ezimbalwa la because the church, Hey. the church of Jesus Christ. Laphana uMpostoli Paul, I just took one of the books azibhalele ibandla. And into ongayinota laphana ku Ephesians chapter 1, uqala ukukhuluma ngebandla in its infancy. My God. In its infant stage. Ithi ibandla elincane, ibandla lisanda ukuzalwa. But lokhu kubona lapha ku chapter 1 verse 5 uthi, "Having predestined unto us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will." This is the church in its infancy, in its infant stage. But there are few things that blows my mind ukuthi even in its infancy, Paul is bold enough to tell them ukuthi, verse 3 uthi, "Blessed be God the Father of our Lord Jesus Christ, who had blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ, according as he had chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him." So even the church in its infancy, in its infant stage, at least they should know Hey Nkosi yami. ukuthi they were foreordained Amen. before the foundations of the world. They were chosen. Lento, this is the basic truth of salvation. My God. This is what I call the basic truth of salvation. At least in your infant stage, this you should know ukuthi wena wakhethwa ngaphambi kokuba kusekele umhlaba. When you walk in fellowship with the divine God, you are walking in what you were foreordained for. At least in your early, early, early days of your salvation. Kufanele ukwazi lokho. And labazalwane uthi, "I pray to God." Bona labazalwane laba abasebancane abama-infant. "I pray to God that he may give you the spirit of wisdom." But at least in your infancy, Hey Nkosi yami. at least in your infancy, you should know. I pray that God may give you the spirit of Sophia. Hallelujah. I pray that you may know, you may have an intellectual interpretation of knowledge, the spiritual wisdom. This will help you in your journey. The church in its early stage should know, should have the spiritual wisdom and the revelation, the apocalypse, Amen. Hi, Jesus. The revelation of the knowledge of the epignosis. Hallelujah. Ngithandazela ukuthi, this is prayer. This umthandazo lo kaApostle Paul uthandazela abazalwane. Bese uyababhalela, uyabatshela ukuthi ngiyanithandazela. Ngiyanithandazela ngithi. Hallelujah. My God. So akukho wrong ukutshela umuntu ukuthi uyamthandazela. But uspecific uApostle Paul uyathi ngithandazela ukuthi this is what I want ngani. Ngithandazela ukuthi nambulelwe ekumazini uKristu. Bese ekhanyiswa amehlo engqondo yethu. Hallelujah. Amen. So at least in your early days, in your early stage of salvation, you should know, you should have a revelation of who Christ is. Because ukukholwa ukuthi uJesu wazalwa intombi uMaria kumsindisa umuntu. Amen. Ukukholwa ukuthi but lithi iBhayibheli ukukholwa My God. ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uzosindiswa. My God. So uyatshelwa la ukuthi kholwa yini. Kholwa ukuthi uJesu, kholwa in his substitutional sacrifice. Specific, you were told My God. ukuthi yini okumele uyikholwe, bese ukholwe ukuthi he rose for your justification. Sesiyathandaza, bazalwane, kodwa uma ukholwa, you have just tapped into the supernatural, because ukholwa ukuthi uJesu wavuka kwabafileyo, akekho iqondo yomuntu engenza loo nto, akekho amandla omuntu angavusa umuntu kwabafile, but amandla kaNkulunkulu. Uma ukholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, usuyakholwa ukuthi uNkulunkulu angenza izimangaliso, because ukuvuka kwaJesu isimangaliso sokuqala. Haleluya. My God. Isona simangaliso esikhulu. Lithi iBhayibheli he exerted more power when he rose Jesus from the dead than the power he exerted when he was creating the world. Kholwa ukuthi uJesu wamvuka, uNkulunkulu wamvusa kwabafile. Haleluya. My God. So now sesifunda omunye umthandazo futhi la ku chapter 3. Uthi ngiyathandaza kuyise eyethiwe ngaye imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni ukuthi aniphe that you may be strengthened with might in your inner man. Hallelujah. My God. Ngithandazela ukuthi niqiniswe kumuntu wangaphakathi. The church cannot prevail unless the church is strengthened. The church needs divine ability. The church needs the supernatural power. My God. Wakwathi omunye umfundisi eshumayela, if he cannot solve problems supernatural in the church, siyadlala. Hallelujah. My God. So uthi uMpostoli Paul, mina ngithandaza ukuthi niqiniswe, that you may be endunamo, that you may be filled with the dunamis, the power, the explosive power. The dynamo. I-problem yethu ukuthi masicabanga ngamandla, sithola nge-conference. My God. Sicabanga i-revival. You need power for your life. You need power for yourself. What the devil is doing empilweni yakho nawe uyithande. But it is not the will of God that the church be helpless. It is not the will of God ukuthi ungazi ukuthi uzothatha uhlanganise nani. I'm not talking about financial pain. But it is not the will of God ukuthi unezinto ongakwazi ukuzenza, uthi awazi uzokwenza njani. According as his divine power has given unto you all things that pertain unto life. Sesiyathandaza, sukulithi ngenyanga. Hallelujah. You will never conquer. You will never prevail. Uma lamandla engekho, uma amandla avusa uJesu kwabafile engekho kuwe, angeke uze unqobe umhlaba. Nge-knowledge yakho nokuhlakanipha kwakho kuphela, ngeke uze unqobe umhlaba. But ukunqoba is your identity. Ukunqoba is who you are. UJesu wakunqobela. Positionally, you are victorious. Positionally, the church is victorious. But how come you live a life of defeat? Experientially, you are defeated almost in everything. How come? You have to be victorious experientially. Hallelujah. My God. Mighty Jesus. I don't know what you believe God for. May God prosper you. May God give you divine enablement. May God fill you with His Spirit. I pray to God that He may fill you with His Spirit, that it may be evidence that you are walking in your divine ordination. I pray to God. I pray to God. Say something to your God. I pray to God that He may fill you. Elamaya dia, as we are praying, Labayadasa, Inamasa, Elemanda Soka, Shalamanda Soka, as we are praying, I don't know which area you need breakthrough, but God is here. is here namhlanje to prosper you, to give you what you need. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray, bazalwane. Let us pray. Let us pray. The Spirit of the Lord is moving in this place. The Spirit of the Lord is moving in this place. The healing anointing is too much in this place. I feel the healing anointing. I feel the healing anointing. If you have any sickness, if you have any infirmity in your body, you can come forward. You can come forward. Because uJesu waphilisa zonke izifo. Even today he is healing people. You can come forward, we shall pray with you. The healing power is present to heal. I don't know, there are people, even emotional wounds. God heals even emotional wounds. Phakamisani isandla sithandaze. Elabadaso, liyamanga sotho. If you feel the need, you can come forward. Elebrene kosa isha maya, elebrene kosia. Elebre yedia kosata. Ulele masa yadaso, eshe nebedia. Sadia solimanda sukata. It is not the will of God that you continue to fellowship, but awusizakali esimweni sakho. It is not a matter of ukuthi uNkulunkulu uyathanda noma akathandi. Uyathanda uNkulunkulu. Lalela elebre yedia kusata. Shenemaya dia kusala. Osarele sotolia. Yekatamada salamaya daso. Kala sakalia. In the name of Jesus, be healed. In the name of Jesus, be healed. In the name of Jesus, be healed. Shaya uNkulunkulu izandla, bazalwane. Shayela uNkulunkulu izandla. Shayela uNkulunkulu.